wanongoma sisizi ngoleba Wela bithi wanongoma sisizi ngoleba siyahamba siyongena lapha manje inkosi ngaphakathi Wela bithi wanongoma sisizi ngoleba zonke Uphela umhlangano ngemuva Singena sizinsizwe izodwa bafowethu sohlukana ngaphakathi mase kuqeda ukukhuluma sekukhuluma inkosi sekuyodlalwa bese kuyehlukana kodwa kwamanje siyiviye elilodwa Bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le ndaba Bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le madoda bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le ndaba bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le madoda Induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le ndaba bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sikhulume le madoda bizani induna yakule ndawo ke sihlale phansi sithetha macala bizani induna Dabezeta wena wohlanga Ngibonke kakhulu ngicela ke ukubheka ke bafethu inkosi ukuthi imi kanjani bese ngiyabuya kunina Usengimfana ngeke khulume nawe wena usemncane ngeke abafisa ba ngeke khulume nawe Mfana ngeke khulume nawe Usengimfana ngeke khulume nawe Hambo wemfana ngeke khulume nawe Ngokuthi bakho ngeke khulume nawe Hey wemfana ngeke khulume nawe Hey wemfana ngeke khulume nawe Uthithwe phaphu udawayini Wathithwe phaphu udawayini Angethithwe phaphu udawayini Wathithwe phaphu udawayini Angethithwe phaphu udawayini Wathithwe phaphu udawayini Ube dawayini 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 kanjani Ube dawayini Siyakhuleka ndaba ezitha siyakhuleka inkosini yakithi kwaMandlakazi siyakhuleka siyabingelela kubantwana baseNdlunkulu siyabingelela ndunankulu wesizwe siyabingelela inyosi khona siyayibona phakathi kwethu ngiyabingelela ke induna zakithi ngiyabingelela umdidiyeli wami umdidiyeli uNgqongo ndaba ezitha umdidiyeli uNgqongo wasemkhomanzi noma ngathi nje ndaba ezitha mawuwela umkhomanzi ngoba udidiyelela amakhosi amaningi kodwa yena ungiwasehlazo ngicela ukwendlalela umcimbi enkosini ndaba ezitha sinenkinga sizinsizwa sinenkinga enkulu ndaba ezitha eyokuqala nje inkinga ndaba ezitha eyokuthi insizwa ayisebenzi njengoba singasebenzi nje indaba ezitha lamakhanda onke lamakhanda wabonayo ndaba ezithi imisi yamadoda leyo imisi indaba ezitha lena kufanele ivuke iphile ndaba ezitha imizo kufanele ibongo zakhona ngibobaba abaningi balezi insizwa ezinye izindala kunami abasekho ezinye incane kunami obaba bazo abasekho ndaba ezitha ithemba legceke likulezi insizwa kodwa ndaba ezitha ayisebenzi imisebenzi ayikho hayi ukuthi ayikho ngoba ingekho imisebenzi ndaba ezitha laba abanamandla abayikhanda imisebenzi ezolekelela umuntu ongenali iphepha okuthiwa liqhamuke euniversity umbuzo ke ndaba ezitha uthi umuntu ongayanga euniversity akanalo ilungelo lokuphila ndaba ezitha ngoba
mina ngihlakaniphe indaba ezitha cishe kusebenza obhuti ushephisi nobhuti osomtshetshe ngale ngakithi babesebenza beno standard 2 kodwa bephethe iminyango ethile emsebenzini ngenxa yesikhathi abasihlalile emsebenzini bathi babefika indaba ezitha bafundiswa umsebenzi baze babonakala ukuthi sebeyakwazi basethiwa kacha akuphathe lo mnyango ke lo mnyango omncane ikhona leyo nto iyasebenza ama-China asebenzisa wona i-China njengoba nje isiyi-powerhouse yomnotho emhlabeni akekho umuntu indaba ezitha usebenza akufanelekile ukuthi kube uwo wonke umuntu one-ID one-degree kodwa basebenzisa ukuthi umuntu wazini basebenzisa ukuthi umuntu uyakuthanda ukusebenza ukhuthele yini bese lowo muntu ekhuliswa ke indaba ezitha ngalolo hlelo sizokhuleka nje emakhosini sizokwenza umthandazo ukuthi siyacela uhulumeni akabuyiselelwe ahlelo lwama-general work ukuthi umuntu aqashwe noma ngabe kufuneka isitifiketi esithile uma engenaso ewufuna umsebenzi aqashwe indaba ezitha ebese yasebenza ngoba uma esebenza uzobonakala uzofunda uma engafuni ukufunda uzoyeka isibonelo indaba ezitha sokuthi abantu abangafundile bayazenza inkampani ezikhulu imayini indaba ezitha isentshenzelwa kakhulu lapha emazingeni aphansi uqaba lwasemayini kuba ngabantu mhlawumbe abangasiqedanga isikole indaba ezitha kodwa kuvamisile ukuthi uzothiwa imayini ikulento ebizwa ngokuthi i-auditor general report la khona kusuke kuhlonzwe khona ukuthi inkampani ayenzi kahle kulahleka imali khona imali engazi ukuthi zashona kodwa manje kusebenza abantu indaba ezitha abangafundile inkampani yenza iyayiphinda inzuzo yayo bese kuza lapha komasipala indaba ezitha omasipala babolile phuhlu kodwa mawuqashwa komasipala kufuneka iphepha lase university bese uyayibuza indaba ethi le mfundo akuyona indaba ezitha efundisa abantu ukuganga kungani kunganakekelwa laba bantu njoba nje namhlanje indaba ethi bayilapha laba bantu abaningi abasebenzi ngisho ngababiza ngolesithathu bazoba khona isilo besisibize phakathi nezinsuku noma isilo singasibiza phakathi nezinsuku lezi insizwa isuke zikhona lokho kukhomba ukuthi makhosi izinsizwa kayisebenzi esifisayo ukuthi kube khona uhlelo oluzokwenziwa uhulumeni ehlanganyela namakhosi kube khona indlela akuzobhekelelwa ngayo lezi zinto ukuthi isebenze ngiqala ngalokho kokusebenza indaba ezitha ngoba lokho engiyakukho udalwa yiyo lento engisho insizwa indaba ezitha ibulala amantombazana hlangana nentombazana indaba ezithi neminyaka ewu25 insizwa ihlangana nayo namhlanje ehlangana nentombazana iyitshitshi lina 25 athanda naye inyanga ezimbili indaba ezitha kwesithatha inqubo kusuka kule yanto yokungasebenzi indaba ezitha nokungazethembi nokungayithandi nokubona ngathi ikusasa kalikho abantu besifazane bona indaba ezitha abasakwazi ukuthanda lezi insizwa ngenxa yokuthi phela ekhaya kuthiwe wena ufanele ulande inkomo uyayithanda insizwa uyayibona inhle ihlanzekile kodwa manje akayisebenzi lento efuneka kubo akakwazi ukuyithola kule nsizwa uthi uyasuka indaba ezitha ethanda lensizwa usethi uyantshontsha ngasese uyothanda le yansizwa bese imbamba lena ndaba ezitha bese konakalayo bese ilezo zinto umthelela wokungasebenzi iwona odala yonke niyabona indoda kahle indoda igama lithi amadoda indoda phela khumbulani nani yeyathenjwa uNkulunkulu ekudaladala niyakwazi lo uNkulunkulu wayethemba kudala indoda konke uNkulunkulu niyakhumbula nani konke kwenziwa uNkulunkulu akwenzayo nje akwenza ukwenza ngendoda angikhulumeli mina ukuthi i-constitution ithini i-constitution yanamhlanje kodwa nje uNkulunkulu wayethemba kudala indoda niyakhumbula zonke izimpi ebeyiliwa ngisho yena uNkulunkulu elwa izimpi niyasikani neBhayibheli akaze uzothiwa khona impi eliwa ngabafazi niyakhumbula lokho akwazi nje kube khona kuthiwa abafazi balwa impi amadoda phambili alwa impi
Buyur Amşan. Buyur Amşan. Hey, buyur. There's two times.
Yabona lo tune inkane enkulu engibhalayo ke. Bona ukuthi anganqaba nikiwe. Hayi samphuzile la. Mina ngifuna lo tune inkane kakhulu manje kuyakhuza akangaleli yena. Finish. Siyawubhala umgangelo bafowethu. Akakho umuntu ongakhuzwa yimi engicishe ngingakhuzwa kodwa nami ngiyakhuzeka. Bafowethu siyawubhala umgangelo onenkinga ezela. Hayi wena. Ubizitha athe. Kodwa umuntu nje ukuthi maqala ukuthi wakhuzwa into, kuthiwa lokho akungenzeki bese umbone sekwenza kakhulu. iSouth Africa yonke igwala leyo nsizwa leyo. Kusho mina, akekho umuntu ongakhuzwa la emhlabeni. Akekho insizwa nje engakhuzwa ayikho. Ilezi insizwa inokusizwa bangakubo. Hayi sizinsizwa thina kwaMandlakazi. Yithi sodwa insizwa kwaMandlakazi usho uqamba manga. Khona izilwane la ngaphandle engaveli indawo. Ozoyibona mase sekuxatshene sekucashukiwe. So ke umuntu oyinsizwa nje othanda ubunsizwa owazi induna ukuthi yini mayikhuzwa uyayeka. Finish. Ngibobhala ke lapho nina. Ningabona ukunibhala ukushawa kwabantu, ngibobhala nemithetho. Khona abade bethi izolo ekseni kade ngichela la ngikhelela ukuthula. Nibona ukuthi kube nokuthula la. Yimi ade ngichela. Chele mina. Intelezi yami ekhandela ukuthula okwenza. Uyabona namanje insizwa kunini induna izama ukuyikhuza ayikhuzeki. Kodwa sengifikele ngayikhuza ngo3 seconds ahamba. Angisho ngisho ukuthi ke bafowethu khona ubhala ukuthi sikhona isidingo sokuthi uthi mawuchela ngentelezi ebese ushutha ukhombisa. The ground has shifted beneath his feet. Uyabona lo nothi obuza ukuthi why must shoot bangabe senza izinto zonke izinto ziyashuthwa la kushuthwa ngisho amantombazane esine engayewafakile amaphenti akayibuzi leyo uza i-screenshot azume. Yes, mina ngishutha into efundisa ingane ukuthi kukhona intelezi ezikhanda ukuthula. Intelezi ayiwona umuthi, intelezi ine period yokuvuka ekseni kokuphuma kwelanga njoba lishona nje la ngiyaphela intelezi. Uzobuyela enganeni yakhe eclean, uzohamba yobona intombi yakhe eclean, uzohamba yobona umfazi wakhe eclean, akho bhande akho lutho akugcatshwa kwenziwa lutho kusenza intelezi. Izimpi zonke lezi azanqotshwa uZulu wayinqoba ngentelezi hayi ngomuthi. Awukho umuthi, amanga. Imithi lena ephethwa obaba, uzohamba ufike ukhona specializer kuwo. Ngeke abe nayo yonke. Waqala nje wathi umuntu unayo yonke imithi. Ngokwazi ukuthi udoti loyo umtshela ukuthi akaloye mina umhlathi kanini ubone ukuthi uzokwazi ukuqamba amanga. Dota amanga amanga. Bafowethu ngibonge kakhulu. Angizwile lapha ngizobonga kakhulu esizweni sakithi eSouth Africa
ngizomemezela namhlanje ngisuka kwaGudu Usungene ukuthi kusuka namhlanje mina ngishaya isibhakela ngikhokhelwa. Kusuka namhlanje ngizomemezela angizile ngento eningi ukuthi bengizobona insizwa. Ngizomemezela ukuthi uhulumeni wakithi esimvotelayo akafaka ibudget. Akafaka ibudget. Sangimemezela ngizomemezela ngisemona kwaNongoma. Bese futhi uhulumeni wethu akhe naye imona. Le mona leyo ngithi niyayibona. Le mona leyana iphiliso omama bethu nobaba bethu kunezingane ezifundile ngale mona ngokuhlanganisa amakhambi ukuthi abantu baphile. Ngoba sengifile nje la imona ngisuka kwaGudu Usungene. Ngizokhuleka kakhulu eNdlunkulu kuSisilo isihlalo uqobo esihlele esihlalweni ngikhuleke nasemakhosini ngikhuleke enkosini yalapha engimukele kahle kakhulu inkosi uBhekmtinta yakwaZulu. Inkosi ngahlala nayo futhi ngayimphatha kahle amakhosi onke ngiyawathanda. Angizile bafowethu lapha kwaNongoma ngoba ngizile ngishiye konke ngisuka eGoli ngasuka ezintathathu eGoli. Ngizele nje ukuthi kuzokwakhiwa isizwe sakhiwa lapha ngoba namhlanje nje abafana behlela ngaba abanye abafana basematshwaleni ngaba abanye abafana benza into ebhedayo kanti futhi lapha abafana ngimchazele bonke laba bantu bebengashawa. Mawushawa ikhanda umfana usukukhishwa ibhadi nanokuthi usukukhishwa leli ikhanda lakho lokuthi ufana uhlakanile ngoba lento lena ena akufi umuntu. Yingakho ke uhulumeni ngicela u30 million ngonyaka ozayo. Ngicela kini nje eParliament ngoba nishaya imithetho ephambana nathi ukuthi kasithanda nesodwa singamadoda njengalo mfana nje wayengiqabule lo mfana uthosiyamcela. Umfana wathi baba wami uthe suku umfana wasengicela ukhisa umfana. Nkosi yami siyabonga kakhulu esizweni samakhosi njengoba sihlangene lapha nje umphakathi athi uhlangene ngobuhle bengekubi. Nkosi yami kade bezodlala induku nje beshana ngenduku akukho ukubulalana. Manje na ke ngiyacela ukubonga ngisho nokuthi phela into noma inhle kodwa iqala kancane ngokuhamba kwesikhathi mhlambe njalo ke kuzoba into enhle kakhulu. Siyabonga ukuthi ngekho ababulalene akukho ubumo bekhona. Siyabonga ngathi ngiyaqhubeka kube njalo. Ngibonga wonke umphakathi obekhona wazoxhasa lo msebenzi ngoba yikho phela ukuthi lo msebenzi ube khona ngoba kube khona zona izinsizwa. Ngiyabonga insizweni Nkosi yami ukuthi zime njalo zikhulu Nkosi yami na lo msebenzi ngiyacabanga ukuthi uzokwanda ukuhamba kwesikhathi ube mkhulu ube muhle nabanye bebengezwanga kodwa ke siyathemba ukuthi ngokulandelayo bomemezela kahle bezwe bonke abantu bayithandile lento ibeyinhle Nkosi yami. Amen. Ngiyabonga. My name is Adris, but I'm called Nkosi, and in this event I'm called Phakela. Gamela mini kumeya. Oh, kungcono ke wena ukhuluma isiZulu. Siyabonga bafowethu. Nice to meet you. Just to give you a brief of this, and this it's part of disciplinary investment in the young people, because the sport teaches you discipline. It teaches you the age Hierarchy. Hierarchy, yes. So some respect from 100%. It's like any other sport that will teach you how to defend yourself, how to strike, and how to respect. Yes, so essentially, that's what we're trying to achieve. Yes, and I see some of the younger men, they come with Nduna. Is that the older sort of the leader of the group? Yes. Okay. Because in this sport, you can't play this sport when you don't have an Nduna. Okay. Nduna, that's your order. That's your law. That's how you go. Yeah. See. All right. Thank you very much. Awesome. Yes. Well, we're here to film you guys today. 100%.